Ukapteni weMamelodi Sundowns uThemba Zwane osanda kwelulelwa inkontileka amaphapha phezulu ngaphambi komdlalo wabo wokuvula isizini entsha. Ama-Brazilians azoqala umkhankaso wawo lapho ezobhekana nePolokwane City emdlalweni we-M10 8 we-quarter final ngeSonto, kanti lo mdlalo wasesiswini ujabulela inkontileka entsha elulwe ngonyaka. Lena kuzoba yisizini ka-14 uZwane edlalela iqembu lamaSandawana. Ujoyine leli qembu ngo-2011 wachitha isizini ka-2013-2014 ebolekiswe kuMpumalanga Black Aces ngaphambi kokubuyela eKlokop adlale njengomdlali oqavile eqenjini. Ngizosho ukuthi ngijabule ngokwenwetshwa kwenkontileka ngoba inhloso yami ukuqeda umsebenzi wami ngikuMamelodi Sundowns, hhayi lokho kuphela, ukuqeda ngenotho eliphezulu ngokuthola elinye ithuba lokusebenza kanzima ngifake isandla eqenjini, kusho uZwane. Ukukhuluma iqiniso, abengekho amanye ama-offer aqhamukile. Ngicabanga ukuthi nabadlali abasha eqenjini bazokwengeza izinga eliphezulu futhi kuhle ukuqhudelana eqenjini. Sazi ukuthi sizodlala imidlalo eminingi kule sizini. Sidinga ukujula okuningi ngakho siyajabula ukuthi balethe abanye abantu abazosiza futhi sinethemba njengeqembu. Emqhudelwaneni eyisikhombisa iSundowns ezoqhudelana kuyo, i-M10 8 inika ithuba lokudla umhlanganiso ngaphansi kobuholi bomqeqeshi uManqoba Mnqithi, uRomain Folz noSteve Komphela kulandela ukushiya kukaRulani Mokwena ube ngumqeqeshi. Sihlale siqala ngezinga eliphansi kulo mqhudelwano kodwa kule sizini sifuna ukuqala ngezinga eliphezulu sizama ukulwela ukunqoba indebe. Ngeke kube lula kodwa siwulungiselele kahle lo mdlalo. Ukusebenza nomqeqeshi uSteve noManqoba kuhlezi kukuhle ngoba sike sasebenza nabo phambilini, siyazi okufanele sikulindele. Umqeqeshi uManqoba unesikhathi eside ekhona, ngakho siyamazi ukuthi uluhlobo luni lomqeqeshi futhi ulindeleni kithina. Sinethemba ngaphambi kwalesi sizini. Mayelana nomqeqeshi uRulani, imvisela konke okuhle kule nselela yakhe entsha. Kithina bekulula ukusijwayeza ngoba siyazi ukuthi abaqeqeshi balindeleni futhi izinguquko bezingeningi kangako, kuphethe uZwane.